Angithandisisi kahle kahle ukusebenzisa igama elithi bantu besifazane, kodwa ngenxa yokuthi le imele zonke iy'gaba zabantu besifazane ngizolisebenzisa. Bantu besifazane, ngicela ungichazele nayo imfihlo mhlampe noma kungesiyo imfihlo, kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlampe yinto eningazayinaka. Abantu besifazane isikhathi esiningi u-90% wabo liyafika ithuba lakhona uthole ukuthi ufike umuntu o-serious kuyena ufuna ukumshada, kodwa ngaleso sikhathi leso uthole ukuthi yena usenempiko usabhamba, usayitshela ukuthi yena usadla ubusha bakhe. Usuke ebona ukuthi usesemncane ngaleso sikhathi leso, uthole ukuthi uno-18 kuya ku-24 years, uthole ukuthi uyawanqaba amathuba anjalo, uyawachilisa. Esuke ko-24 years esebheke ku-30 years, lapho abantu aba-serious ngaye bayancipha, nokushera nje kuyancipha. I-attention isuke isibheke kula bantu laba abancane abano-18 no-24, amadoda asuke esibuka labo bantu labo ngoba awukwazi ukuthatha into endala ikhona entsha. So ngalesi sikhathi lesi eserisha o-30 years eseqala ethi 30 kuyale phezulu, ngaleso sikhathi leso usuke esekhala ngokuthi amadoda awekho, amadoda a-serious, imishado ayisekho, usuke ekhala ngazo zonke lezo zinto lezo. Kodwa iqiniso lithi uyazi ukuthi uke walithola lelo hlobo lelo ebusheni bakhe, kodwa akaze afune ukulamukela, wathi yena usadla ubusha bakhe, wathi yena usemncane. So ngalesi sikhathi lesi usurisha u-30 years kuya ku-35 years, lapho imvama usuke ungasashelwa, noma ushelwe kusuke sekukuncane, kusuke sekuthi qwa qwa ngaleso sikhathi leso, yabo, kusuke sekwimvela kancane. Ngenxa yokuthi vele wena isikhathi sakho sokufuna nesikhathi sakho ngaleso sikhathi usa-fresh, abantu babekufuna, abantu babe-serious ngawe, wena wabachiliza, wena wabatshela ukuthi usemncane, wabatshela ukuthi usadla ubusha bakho. So sengazuthi yonke into eniyenzayo bantu besifazane, yonke into nje eniyenzayo sengazuthi ningangakhohlwa ukuthi nina yonke into ine-temporary, yonke into eneyisikhathi esincane iyadlula. Noma ungabhamba noma ungaba nempilo, kodwa yazi ukuthi ngisho kungathiwa umuhle, ubuhle bakho buzophelelwa isikhathi maduze, buzo-expire maduze. So isikhathi osuke unaso nethuba osuke ulithola kufanele ulisebenzise ngendlela ehlakaniphile.